Mambingelele igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Alazi noma khona bakhala kahlale nalapho khona siyabonga futhi siyabonga khona kwemusa kuphumile nonke khona. Sibonga we-worship team lesilida lesilida baza. Lakini ngokuhlabelela udumisa inkosi umgcele leswana leswana. Ngathi uNkulunkulu angaqhubeka nisebenzise. Ngiyafisa namuhla ukuthi ngikhulume nomzalwane othi uma ehleli ebheka impilo yakhe, ebheka ukuthembeka kwakhe enkosini, ebheka impilo emhlabeni nezinto nezethembiso uNkulunkulu azenzile, noma umzalwane atshelwe ukuba nazi izithembiso uNkulunkulu azenzile. Uma ebheka lo mzalwane aze ayibuze ukuthi ngabe yena usindiswe ngempela yini, ngoba nabi izinto zakhe ayihlangana. Bayaphumelela abantu, yena akaphumeleli. Iyazwana imndeni, yena uxabana nezingane, uxabana nemndeni. Bayashada abantu left, right and center, yena akashelwa nakushelwa. Bayagana abantu, yena uyafisa ukushada kepha ngey'ngqinamba abhekene nazo empilweni usaba kwakona lokushela ngoba azi ukuthi akanayo imali niyethe umntana kaNkulunkulu. Baphila kahle abantu, yena uzibona ezodivorsa nalo muntu ahleli naye noma lo muntu ashade naye. Uma ubhekile nje zonke izinto zakho ngathi azihambi kahle, futhi nalezi thembiso uNkulunkulu ngathi azenzile. Mhlawumbe uzenzela abanye abazalwane, wena uyabaphelezela nje ngoba konke kwakho akuhambi kahle ngokubona kwakho. Ngiyafisa-ke ukuthi sibheke ukuthi senze i-introspection noma senze i-assessment yokubheka ukuthi uma izinto zingahambi kahle, ingabe uNkulunkulu ongathembekile noma mhlambe amaphutha enziwa wena ngokungaqondi ukusebenza kukaNkulunkulu empilweni yakho, nokungaqondi ukusebenza kukaNkulunkulu ngawe. Mhlawumbe ngisho ngesingisi lento. Some very fundamental mistakes enziwa yithina njengabazalwane because we lack the understanding yokusebenza kaNkulunkulu in us and through us. Iyazwakala bazalwane? Because you need to know ukuthi uNkulunkulu noma esebenza empilweni yakho, enza okuthile empilweni yakho, enza izithembiso ezithile empilweni yakho, akakhulumi nawe nje kuphela uNkulunkulu. He's doing things in you and through you to other people. Naku-ke ngesingisi bathi you will burst somebody's bubble. Angibhoboze le balloon yakho yalezinto oyibhekile nezithembiso nezinto ozilindele kuNkulunkulu ezingenzeki. Okokuqala nje ukuthi uNkulunkulu izithembiso azenzayo akuzona izithembiso ezimele zinikeze wena intokozo noma injabulo. Ngesingisi uNkulunkulu is not here for your happiness. Ngiyazi ukuthi sonke siyafuna ukujabula. Kepha izithembiso uNkulunkulu azenzayo nezinto uNkulunkulu azenza empilweni yakho ngawe, nezinto uNkulunkulu azenza kwabanye abantu ngawe,
they are not necessarily intended for your personal happiness. So mangabe bowuze nalemqondo ukuthi once ungasindiswa uzojabula zonke izinto zizokuhambela kahle, i-understanding yakho i-false, iyamanga. So phuma kulowo mqondo. Izithembiso zikaNkulunkulu, they are not exclusively personal. Noma ngabe uzenze kuwena uNkulunkulu lezo zithembiso, akusho ukuthi lezo zithembiso ziza kuwena, zigcina kuwena, ziyofezeka kuwena, ziphelele kuwena. Zonke, angisho futhi ngesibindi ngithi zonke izithembiso zikaNkulunkulu, they are not exclusively personal. Iy'thembiso zikaNkulunkulu, they are communal. Babudwebo zongisiza. They are communal. They are in community. Angakhuluma noMamulahabe, akakhulumi noMamulahabe nje kuphela. Lento ayikhuluma kuMamulahabe nayithembisa kuMamulahabe, it's within a community. Kungaba i-community yebandla, kungaba i-community yomndeni, kungaba i-community yani, but iy'thembiso zikaNkulunkulu zonke na noma ezenza to an individual, they are communal. Azigcini lapho ithembiso zikaNkulunkulu ngokuba communal, ziphinde futhi zibe zesizwe noma zezwe lonke, they are national. Zingagcini futhi ithembiso zikaNkulunkulu ngokuba national, ithembiso zikaNkulunkulu, they are global. Anizwe lento bazalwane. uNkulunkulu angakuthembisa namuhla mamcele, isithembisa kuthembisa sona akusona exclusively esakho esomphakathi ophila kuwona, sidlule kulomphakathi sezwe lonke owakhelene nalo ophila kulona, sidlule kwizwe lonke esomhlaba wonke. Okugcina, zonke iy'thembiso zikaNkulunkulu azigcini ngokuba global nje, iy'thembiso zikaNkulunkulu, they are generational. Sezizukulwane nezizukulwane nesizukulwane. So uNkulunkulu mekhulume nawe Gadebe, akakhulumi nje nawe bese sekuphelile. Yazi ukuthi lento ayikhuluma nawe ayiqali ngawe futhi ayizugcina ngawe, izoba yezizukulwane ngezizukulwane. Ithi lento uNkulunkulu waqala ukusebenza impilo yakho ungakabibikho emhlabeni, abazali bakho bengakacabangi ukucabanga, uNkulunkulu esengakabeki nesisekelo somhlaba, he already had you in mind nezithembiso azenza ezingazugcina ngawe ezizohamba for generational. So uNkulunkulu is not here to make you happy because waqala ukusebenza ungakabi nayihlwili esiswini sikama wakho. Futhi uNkulunkulu akazugcina ukusebenza wena usufile, usazoqhubeka asebenze agcine izithembiso azenze kuwena wena usufile. Ithi lento phuma kulomqondo wokuthi uNkulunkulu is here to make you happy. Futhi kunezithembiso uNkulunkulu azenze kuwena ngalezi zathu zonke ngizishilo okusohlelweni likaNkulunkulu ukuthi lezo zithembiso zifezeke wena usufile. Angiphindi, uNkulunkulu wenza izithembiso kuwena, kepha icebo likaNkulunkulu ukuthi lezo izithembiso ziyofezeka wena usufile. Somebody ngivulela incwadi yabaseHebrew chapter 11, incwadi yabaseHebrew chapter 11, uzobona ukuthi kunabantu uNkulunkulu abenzela izithembiso, kepha ngokwecebo likaNkulunkulu lezo izithembiso azizufezwa
kubantu ithembiso ezenzeke kubona zizofezeka sebefile sebengasekho la emhlabeni bona. Unelist uNkulunkulu uqala ko-Adam aye ko-Abel aye ko-Abraham ayehlaya kuboJosefa. Ngifundele uverse 13 nje, chapter 11 verse 13, ukukhomba ukuthi uNkulunkulu uzenzile ithembiso kepha lezo ithembiso zizofezeka wena usufile. Hebrews chapter 11 verse 13. Mubheka nje lapha from ku-verse 4 ukhuluma ngo-Abel. Ebese ku-verse 5 akhulume ngo-Enoch esimaziyo, uverse 7 akhulume ngoNoah, uverse 8 akhulume ngo-Abrahama, uverse 11 akhulume ngaqhubeke ngayo Abraham. Uyababala babe baningi, but bheka uverse 13. Ngifundele uverse 13 please. Uphinda ma. Now, niyamuzwa uthini uNkulunkulu ubala bonke laba bantu laba abakholiwe, o-Enoch, o-Abrahama, uyababala konke lapha ku chapter 11. Uthi uNkulunkulu wabenikeza ithembiso. Wabanikeza ithembiso bephila futhi bazamukela lezithembiso kepha abayibonanga, they only saw them at a distance. Bafa ithembiso zingafezekanga, zifezeka sebefile. Ngifundele uverse 39 no verse 40 same chapter ukubona ukuthi uNkulunkulu kungani eyenza lento. Verse 39 no verse 40. Verse 39. Bonke labo babenhloniphi ngokukholwa. Nokho abasisizanga isithembiso. Ngoba uNkulunkulu wayesibonele okuhle kunalokho ukuze bangaphelekiswa ngaphandle. Ngiyayizwa lento ithini? Ithi labantu bafe bekholwa, benzelwe ithembiso bekholwa, bazamukela ithembiso uNkulunkulu azenze kubona, but bazibonele kude azange zifezeke besaphila bekholwa, beabazalwane njengawe, bafa ithembiso zingenzekanga. Uyababala baningi chapter yonke leyo ukhuluma ngabo, ebese ke fika igcinela athi bonke labo uNkulunkulu uyabancoma ngokukholwa kwabo. Uyabancoma even nezithembiso abazamukele ezivela kuNkulunkulu ezingafezekanga, ezifezeka sebefile. It's because uNkulunkulu has a plan, a much bigger and a better plan, ukuthi bamukeliswe lezithembiso sisonke sesinabo. Ithi lento baneminyaka bahlele ezulwini belindele ukuthi lezo ithembiso zifezeke, azifezeki balinde mina nawe. Wena uhleli la emhlabeni ngo-2026 ulinde ukufezeke ithembiso uNkulunkulu azenze kuwena ezingasokuna exclusively zakho kuphela, eziyama generation la zizofezeka sesisonke embusweni kaNkulunkulu. So ngisaphinda, uzohlala uthi unebhadi, uzohlala uthi izinto zakho azilungi, uzohlala unga-enjoyi uNkulunkulu okusindisile, uzohlala ubuke abantu abangasindisiwe, uzohlala ungashadi, uzohlala ungawakhi lo muzi, uzohlala iy'ngane zikuhlupha ungenzi lutho because ulindele ukuthi uNkulunkulu enze izimangaliso. Angeke zenzeke lezo zimangaliso, uyozufe zingenzekanga. Because wena uhleli ulinda uNkulunkulu enze imangaliso, and sizobona ukuthi zonke ithembiso uNkulunkulu azenzayo azithi hlala nje usonga izandla ulindele imiracle.
uNkulunkulu mefeza lezo ithembiso uyifeza alongside nawe because kumele uzenze wena zenzeke ukuze uNkulunkulu akwazi ukuzenza lezo zinto lezo. So umuhleli ulinde imiracle izwi lenkosi lithi uzofana na uzofa zingenzekanga lezo ithembiso. Kwesinye isikhathi nanoma bezizokwenzeka le ithembiso ngalesi sikhathi uNkulunkulu vela ayijombise isuke le generation ayibulale yonke le generation ayijombise bese eyiveza ngegeneration elandelayo njengalesifundo esifundile from ku chapter 13 siqhubeka kanjalo siya ku chapter 16. So uma wena uzohlala nje ulindele imiracle kaNkulunkulu ngoba usindisiwe kungenzeka wena owenza uNkulunkulu ukuthi akayijombe lokupheleliswa kwalesithembiso asijombe because awukho right wena usilungele ebese usinikeza igeneration elandelayo hayi wena. And sizokubona ukuthi wenza kanjani lo uNkulunkulu. Mhlawumbe si-illustrate lento. uNkulunkulu wanikeza ubaba uNkosi umthwalo wokuqala umsebenzi ofana ne-SDF because yonke indawo kuma airwaves ayikho lento eshumayela ivangeli leqiniso likaNkulunkulu. uNkulunkulu wamsebenzisa ubaba uNkosi na SDF iyaphila. Uma ubaba uNkosi ezocabanga ukuthi iSDF eyakhe kunezinto uNkulunkulu afuna ukuzenza SDF kepha ubaba uNkosi uma ezoqala abheke iSDF njengeyakhe uzomsusa uNkulunkulu ukuze akwazi ukwenza izinto nezifiso zakhe ebandleni lakhe akulona ibandla likaNkosi. Anizwa lento bazalwane. Kungenzeka kunezithembiso uNkulunkulu afuna ukuzenza ngeSDF. Kepha le ndoda lenkosi fanele ife kuqala. Isuke bese uNkulunkulu yakwazi ukuzenza because le ithembiso azenza uNkulunkulu noma wazenza nonkosi kuze kuvuke iSDF akuzona ezikaNkosi ezi-communal akuzona nje communal, they are national, they are not just national, they are global, they are not just global, they are generational. Ayisuke-ke le ndoda ukuze uNkulunkulu akwazi ukwenza into zakhe. Ebese kuba nomzalwane othi afane noDavide, uDavide lapha kwincwadi yamaHubo 27 uverse 13 athi ngiyathanda ukuthi ngibone ubuhle bukaNkulunkulu ezweni labaphilayo. Anizwa lento bazalwane. Uyabona ungaba umzalwane wena ohleli inhliziyo yakho ibhlungu ukuthi lo mshado awufiki, le moto ayifiki, le ingane azihloniphi, le ingane aziye esikoleni ngendlela ngifisa ziye esikoleni ngayo, imali ayikho. Ungayibeka zonke lezo zaba uthi usindisiwe lezi zinto lezi azenzeki, ulindele ukubona lezi zinto kepha azenzeki bese umoya wakho uyaphuka. Kanti uma ungafana noDavide uthi I really would love to see the goodness of the Lord in the land of the living. Nginezwe isihlokwana, nginikeza isihloko sale sifundo sanamuhla, njengamaphutha esiwenzayo njengabazalwane ngokungaqondi ukusebenza kukaNkulunkulu kithina nangathi. The mistakes, very serious mistakes, very fundamental mistakes esiwenzayo by not understanding ukusebenza kaNkulunkulu in us and through us. Nali iphutha lokuqala esilenzayo. Iphutha lokuqala esilenzayo ukuthi
we listen to i-reasoning elethwa i-reality ebese siba oblivious noma siyaphuphuteka ey'thembisweni ezenziwe uNkulunkulu from his divine word. Iphutha lokuqala lelo. Iphutha lokuqala ukuthi sibheke i-reality. I-reality ithi angisebenzi. I-reality ithi angiwutholi umsebenzi. I-reality ithi sengifike esigabeni sokuthi ngabe ngiyashada. I-reality lithi akekho nomuntu engimdateayo ngicela ukumshada because ngiyazazi ukuthi angisebenzi, anginamali. I-reality ithi ngiyafisa ukuthi ingane yami ifunde, imali ayikho yokufundisa ingane yami. I-reality ithi ngiyagula, kepha anginamali yokuya kadokotela or ngiyagula, kepha ngiyakholelwa ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu uzongiphilisa. I-reality leyo, lesimo obhekane naso si-reality. Sezwana bazalwane, lesimo obhekene naso si-reality, ebese le reality yenza ukuthi ingqondo yakho iprocesse izinto nge-reasoning instead yokuthi ingqondo yakho iprocesse izinto ngokwe-revelation kaNkulunkulu. Anizwa lento bazalwane? Asibuyele ensimini yase-Eden. U-Adam, uNkulunkulu engamdalelanga u-Eva, ubephila nge-revelation kaNkulunkulu. Yonke into beyiphuma emlonyeni kaNkulunkulu beyenza njengoba injalo. uNkulunkulu wamenzela u-Eva, u-Adam wathatha imiyalelo ayinikeze uNkulunkulu wayidlulisela ku-Eva. U-Eva naye waphila ngomiyalelo kaNkulunkulu. Ezinye zezinto uNkulunkulu abatshela zona, lesihlahla lesa ningasidli, because once nadla kulesa sihlahla nizokwazi okuhle nokubi. So that's the tree of knowledge of good and evil. Don't even touch that tree. Yafika ke inyoka yadidisa u-Eva wadla, u-Eva wahamba naye wayonikeza indoda yakhe yangadidiseka yona, yadla ngokudelela. Emva kwaloko amehlo abo avuleka bakwazi ukubona u-right no wrong. Bathe sebabona u-right no wrong, bazibona sebangasafanele ukuba semkhoneni kaNkulunkulu ngoba sebayazibona ukuthi ba-wrong. Ngaleso sikhathi baqala basebenzisa i-human reason ye-reality yesimo abaphila kusona, bangasaphila ngokwe-revelation kaNkulunkulu. Nayizwa bazalwane? So kusukela ngaleso sikhathi umuntu usephila nge-reasoning ye-reality ayibonayo kuze kube namuhla u-2026. So iphutha elikhulu esilenzayo njengabazalwane ukungabuqondi ukusebenza kukaNkulunkulu in us and through us, yilento ukuthi we are now blinded. We are so blinded, asawuboni nomusa kaNkulunkulu, asalikhumbuli neze, sithi noma selizwa izwi kaNkulunkulu yakona ku-right, kepha isimo nasi sithi kuyabheda. Yebo Nkosi ngiyakuzwa, kepha isimo sithi. Nayizwa lento bazalwane, ingqondo yakho yonke isiprocessa izinto nge-human reason, hayi nge-divine revelation. Aqalike ngawe. Nabantwana baka-Israyeli benze same thing. Bathe behamba uNkulunkulu abathembise izwe abazohlala kulona, izwe loju nezinyosi nobisi. Wathi uNkulunkulu abahambe, wabahambisa uNkulunkulu wahamba naye. Uthe sekufanele balithathe lelo zwe lelo, bona base bathumela iy'nhloli. Bathumela iy'nhloli eziwu-12. Uthola lapha kuverse 13 zithunyelwa uMose. uMose uthi hambani niyolicheka lezwe. Nilicheke ukuthi linjani. Nilicheke ukuthi abantu bakhona banjani.
Ni-check-e nesihlabathi sakhona, ni-check-e nama-fruit wakhona, futhi lalelani, ningaku-check-i nje kuphela, nithi manibuya nisiphathele lawo ma-fruit siwabone. Ni-check-e ukuthi nalezizwe eziyizitha zakhe ngakuphi, zihlala ngakuphi. Wabathuma ama-spies awu-12, bahamba for 40 days bayospaya. 40 days. After 40 days, babuya. About 10. But hey, abantu balapha ba strong. Yabona abantu balapha, hayi ba strong impela. Futhi izwe lakhona libiyelwe, it's fortified. Libiyelwe ngogange all around. Kuyoba nzima ukungena lapho. Futhi lapha kunalabantu laba abama Nephilim, igora, igantsonso, bade bale uma besibhekile nathi siyibhekile sifana nezintethe kubona. Babakhulu labantu. Futhi kunama Amori, kunama Jebusi, kunama Malaka, kunama Kenani, kunazo zonke lezi zizwe eziyizitha esibona kuzoba nzima ukuthi singene kulelizwe. Angikhumbuze mzalwane, bakhuluma ireality. Vele kunjalo. Vele kunjalo. Zikhona lezi zinto futhi zinjengoba beyibala leyigantsonso nezigora zikhona labantu abade impela mabayibhekile bafana nezintethe bakhona impela, it's a reality. Base bathatha yonke ireality bayifaka baqale barizina ngokwe reality, completely oblivious ukuthi uNkulunkulu yena ubathembise lelizwe. Anizwa letho bazalwane. Anizwa. Le human reasoning yadala ulaka likaNkulunkulu lwavutha lwathi bhe. Umuntu angazibuza ukuthi udinelwani uNkulunkulu ngoba vele lento abayikhulumayo injalo. No, iqiniso lithi uNkulunkulu akadinwa ireport. uNkulunkulu akadinwa ireport because ireport iyiqiniso. Abantu balapha ba strong. Umuzi ledolobha li-fortified libiyelwe ngogange kuneyigantsonso ngempela lapha akumdini uNkulunkulu lokho ngoba kuyiqiniso. Into edina uNkulunkulu tu ukuthi bakholwa ireality nereasoning yabo, despite kuNkulunkulu owabasusa eGibhite wabaletha la wathi nginisa kulela lizwe ngizonipha lona, abakholwa uNkulunkulu bakholwa ireality. Yilento edina uNkulunkulu. Iqiniso lithi kuna labazalwane aba extreme abanalokholwa oku-ignora ireality. Anizwa lento. Asithathe njengalabo abazibiza ngama-Jehovah's Witnesses, i-example e-right. Uthi umuntu egula ngempela edinga igazi, athi ngeke alifake yena igazi, uncamela ukufa. Anizwa lento bazalwane. Kuba nalomzalwane ongeyona iJehovah's Witness okholwa njengawe, osindiswe njengawe, athi mina ngeke ngize ngiye kadokotela, ngeke ngize ngithathe negrandpa, uNkulunkulu uzongiphilisa, ngingumntwana kaNkulunkulu. Hey, uthini uJesu lapha kuMatthew nakuLuke nakuMark, uthi ogulayo ufanele yanyangeni. Lalela, lo mzimba usindisiwe. Lo mzimba ufuna udokotela.
umphefumulo wakho awudla ama-ARV, lo mzimba udla idla ama-ARV uzofa because unale mentality yokuthi i-faith yakho idefya i-reality. uNkulunkulu akasho njalo. Both extremes are wrong. Kunale extreme ethi ngithatha i-human reasoning completely oblivious of izwi likaNkulunkulu. Kube nale extreme ethi ngithatha ukukholwa completely oblivious of i-reasoning, i-reality. Kanti uNkulunkulu kupheleni ingqondo. Uma ngabe uNkulunkulu beze ku-operate njengerobot, ukupheleni ingqondo. Kanti uma ngabe uNkulunkulu ubefuna ukuthi nje ungacabangi wena ulandele lokho akwenzayo, ukupheleni lento ye-choice yokukhetha. Why uNkulunkulu akunikeza i-choice athi zimbili indlela, enye ekhale ekuphileni, enye ekufeni? Mina ngithi khethe ekufeni ebese niyazikhethela ukuthi uNkulunkulu athi khethe yokuphila bese wena. Why uNkulunkulu ekunikeza i-choice uma ngabe usazokucontrola njenge-remote? So both extremes are wrong. Ithi lento kumele uthathe i-reality, uyibuke, ebese uyofuna i-counsel kwabantu abakholiwe abamthandayo uNkulunkulu, ulalele bona ukuthi bathini, uthi nayo inkinga engibhekene nayo, ubeze ukuthi bathini. Uma uqeda sokuzwe konke, wathatha i-reality, wathatha nokucounseliswa noma uku-advise abantu abasindisiwe, ebese uya kuNkulunkulu uthi Nkosi, i-reality ithi, umzalwane uthi wena ezwini lakho uthi, Nkosi nasi isimo ngenze njani? Iyazwakala bazalwane? Because uNkulunkulu kuphele leyo nto ingqondo. Iqiniso lithi emhlabeni esiphila kulona kunobandlululo. That's a reality. So awukwazi nje uhlale ukhuleke uthi hayi Nkosi ngicela ususe lo bandlululo. No, it means fanele usukume ulwisane nobandlululo. Speak against ubandlululo. Noma abantu bangakuzonda, speak against ubandlululo. Uthi uNkulunkulu akayifuni lento. Uma ngabe lento ithi hamba uyotoyitoya wenza ama-march, hamba uyotoyitoya wenza i-march against i-racism, because uNkulunkulu kodwa wena mayohlala endlini yakho uthi Nkosi, Nkosi uguge uyoguqa uthandaze uze uhubuka amadola azabe aphuma igazi, angeke ayisoze ifezeke leyo nto leyo, because you must do something about it, ebese uNkulunkulu wenza iphupho lakho lifezeke. Usebenza njalo uNkulunkulu. Angeke uthi ngimpofu mina. I-poverty, it's a reality. I-poverty, mawuhlala eSouth Africa, i-poverty is a reality. I-poverty ayiqedwa umkhuleko, futhi akuna-poverty ezoqedwa umkhuleko. I-poverty ithi sukuma uyofuna umsebenzi, sukuma wenze something. uNkulunkulu wathi edala u-Adam, wase etshala insimi, wathatha u-Adam wayomfaka ensimini ukuthi akayisebenze, udalelwe ukusebenza. Ebese ufuna umsebenzi, noma bangathi hayi isigebengu leso ningasiqashi, hayi umzalwane lo lenkampani yona eyabazalana, hayi umntana kacele lo, hayi ingane yesangoma le, hayi lo ngane yamthakathi. Qhubeka wena ufuna umsebenzi, because uma wenza njalo uNkulunkulu uphumelisa isithembiso sakhe alongside with you. uNkulunkulu ngeke azathi ayihlala wena linda mina, I'm going to do everything for you. Angikunikeze i-example going ahead of myself. Uthe uJoshua uNkulunkulu ebanikeze izwe lesithembiso, wathi uNkulunkulu nali ilizwe ngilipha lona, but hey, iJordan is flooding. Ikhathi zemvula alicrosswa iJordan ngaleso sikhathi leso. uNkulunkulu wathambani nothatha lezo. Uma nje nizonyathela lamanzi, mina uNkulunkulu I'll do the rest.
azange athi hlalani nithandaze ngizowastopa amanzi ebese niyahamba. No. You take the first step ngokholwa uNkulunkulu. Ithini lento? Ithi you must do something and God says, I will be with you through it all. Through it all. Akati hlala on the banks and wait for me, I'll do miracles. uNkulunkulu is still in the business of miracle. But the miracle kaNkulunkulu ithi ngiyathela umanzi waseJordani first wena ebese uNkulunkulu yawastopa amanzi. Uyagula impela. Uyagulelwa impela. Uyagula emzimbeni. Hamba kadokotela. Go to the doctor. Ukholo lwakho luzobonakala ngokuthi uye kadokotela ebese uNkulunkulu engenelela ukuthi the doctor will give the right prognosis yokuthi uphethwe yini. Ebese prescribe the right medication. Ebese enza lo mzimba awudalile ukuthi uresponde kule medication. Ebese uNkulunkulu yakusindisa. Ultimately, He is the ultimate healer, not the doctor, not the medication, God. Because bakakunikeza yonke le medication, uma uyongena emzimbeni odale uyena, uma engafuni, lo mzimba will shut down. Kune inequality emhlabeni. Ikhona inequality nala ebandleni. Banye bethu sibukela abanye abantu phansi ngaleyo ndlela leyo. Kune inequality emhlabeni. Awazi lokho wena ukhala. Uthi hey, uhulumeni wethu ucorrupt, uyagwazisa, badla izimali, abenzi lutho, ebese niye esontweni, nambe nenza nama prayer ukuthi Nkosi, nayi corruption ngakhongolose, nayi corruption angeke iphele corruption. Hamba vote ubakhiphe. uNkulunkulu uzokulekelela. Yabo uzobashintsha uNkulunkulu because uNkulunkulu uthi nyathela amanzi aseJordani, then mina I'll make it happen. So mawufuna ukususa icorruption, hamba ovota mzalwane, ebese uNkulunkulu uyabashintsha. Lento ukuthi uzohlala uthi uyakhuleka, yayizwa lento uNkulunkulu uzoskipa le generation. Sife ayilungise lento ngegeneration elandelayo because asifuna ukwenza intando kaNkulunkulu, sifuna ukuhlala nje sithi silinde miracle. Manizwa lento bazalwane. Ebese kuthi out of 10, out of 12, inhlolo ezu-10 zithi ngeke yenzeke lento. Ebese inhloli ezimbili kuphela zithi hayi man, injalo impela le report. Hey, kuneyigora impela lapha. Hey, uthango lakhona, ugange lakhona lukhulu impela. Hey, iqinisa impela lokho abakushoyo. Uma sibhekile sibheka labantu sifana nezintethe, ba ama-giant impela, kepha sambeni sikhona uNkulunkulu nathi. Anizwa bazalwane, nayizwa lento. Bathathe konke ireality, bayithatha yonke ireality bayibuka bathi injalo impela. But hayi man, uNkulunkulu wenze isithembiso. uNkulunkulu menze isithembiso. Ithini lento? Ithi bahleli bayisigungu bayikhuluma lento phambi kwesizwe sonke. Isizwe sonke safuna ukuhambisana nalo 10, lo 2 eletha ihuman reasoning, isizwe safuna ukusikhanda ngamatshe. Anizwa lento bazalwane. Isimo sakho siyabheda ngempela. Siyabheda ngempela isimo sakho. Futhi kuze kube ngcono kangathi abangasindisiwe baphila ngcono ukudlula wena. Kunjalo impela. But okusalayo ukuthi uNkulunkulu wenza isithembiso esenza kuwena
wasenza ngumuntu amnikeze igama eliphezu kwamagama onke. Okuthiwa egameni lakhe zonke izizwe ziyawuguqa. Zonke izilimi ziphakamise zithi uJesu uyinkosi. uNkulunkulu wathatha wena wakufihla ngaphansi kwakhe. Who can be against you? Despite the reality, who can be against you? I-human reason, uNkulunkulu akanqabi ukuthi isebenzise ingqondo usiphe yona impela. Futhi kuyicala uNkulunkulu akunikeza ingqondo ungayisebenzisi. But uNkulunkulu uthi ingqondo ne-reality ne-reasoning yomuntu ayingadluli lokhu mina ngikuthembisile. Njengoba uthi awusebenzi, njengoba uthi awuphili, njengoba uthi ingane zakho azihloniphi, njengoba uthi awuganelwe noma awuganilwe, ucabanga ukuthi lo uNkulunkulu owakhipha ebumnyameni nasebugqilini bakaSathane akubambe ngqi wakukhulula ngoJesu kuphela, kungamhlula konke lokho? I-problem yakho unalento ukuthi uNkulunkulu la ukusebenzela wena to make you happy. uNkulunkulu akekho la ukwenza wena happy. Ithembiso zikaNkulunkulu azenzelwanga wena. Angiphinde zonke, not most, not some, zonke ithembiso zikaNkulunkulu eBhayibhelini azenze emntwini, akuzona ezalowo muntu loyo exclusively, ezomphakathi, ezesizwe, ezomhlaba, ezezizukulwane ngezizukulwane. Iphutha lesibili esisenzayo ile ukuthi sikhohlwa ukubheka i-track record kaNkulunkulu. Sibonile abantwana baka-Israyeli into abayenzile lapha basebenzise i-human reasoning ngokubheka i-reality. Iphutha lesibili abalenzile esilenzayo nathi ukuthi asibheke i-track record kaNkulunkulu. Because i-human reason ivele isiphuphuthesike, uyithini? Isiphuphuthekise. Mangithi nisho njalo? I-human reason ivele isenze blind. Thina sakhola sithi ivele kwenza ibhari. I-human reasoning ivele kwenza ibhari ukhohlwe nokubheka i-track record kaNkulunkulu. Now, ukufocasa kakhulu ku-reality okwenza uphuphuthekiswe eqinisweni le-revelation noma lesambulo esilethe uNkulunkulu kwenza ukuthi ungayibuki i-track record kaNkulunkulu. Lalela ukuthi uNkulunkulu uthini kuMose. uNkulunkulu uthi kuMose, hey, weMose, wo. Labantu sebakhohliwe. Bakhohlwe zonke izimangaliso engibenzele zona. Ayifunde manje. Bangayikhohlwa nje yonke lento esengiyenzile kubona. Ngibasuse eGibhite baze bafike la izimangaliso zonke lezi engibenzele zona. Bayikhohliwe. Babona ukuthi ngcono babuyele eGibhite. Nikhohliwe ukuthi uNkulunkulu wanikhipha ebumnyameni, wanikhulula esonweni, wanipha unilethe ekukhanyeni, wanenza abantwana bakhe. As if that was not enough, wanangagcina ngoba abantwana bakhe naba yizindlalifa zezulu kanye noKristu la bemfanelwe ukufa khona. Nikhohliwe konke lokho. Nikhohliwe ukuthi iminyaka yenu la emhlabeni ibo 70 years, 80 years, 90 years, kanti lokho uNkulunkulu akhiphe kona kungumnaphakade emaphakadeni forever and ever. Uphuphuthekiswa ilo 60, 70, 80 years uzophila la emhlabeni. Sifundele mambesi. uSimakade wayesekhuluma kuMose wathi
Angikukhumbuze mamvesi. uNkulunkulu ubenzele imangaliso base sephakathi ebugqilini eGibhithe. Eloku Mose aya kuFaro enza izinto imigilingwane kuzwakala indawo yonke. Wabakhipha wenza isimanga phambi kwabo wawavulela ulwandle olubovu. Bawela esihlabathini esomileyo. Bathi sebawelele bephesheya uNkulunkulu wenza izimanga wabulala amasosha onke kaFaro sebewelile bona. uNkulunkulu wangagcina lapho wabapha ukudla okuvela ezulwini imana baze bayibuza bathi what is it? Ukuthi imana kusho njalo ukuthi what is it? Wabapha what is it? Ingubo zabo bayigqokile zangaguga, izicathulo bayigqokile zangaba incane, wabalethela inyama, wabakhiphela amanzi edwaleni. Uthi uNkulunkulu Mose kuyoze kube nini? Now leli gama elisetshenziswe lapha ithi kuyoze kube nini labantu benze njani? Now isiZulu silibeka kalula leli gama lithi bengidelela. NgesiHebheru leli gama is nuts, NAATS. Kwenye i-dialect it's AAAN. I mean S, nas. Leli gama li strong ngesiHebheru. Leli gama lithi kuyoze kube nini labantu bengithuka. Leli gama lithi kuyoze kube nini labantu bengirejecta. Leli gama lithi kuyoze kube nini labantu bengibukela phansi. Now leli gama lithwele ukubukela phansi nokuthuka hayi intellectually kuphela. Hayi emotionally kuphela. I actively kuphela, but also ukumethuka ngokungafuni ukulalela i-divine authority. Liyasinda leli gama ngesiHebheru. NgesiZulu kubekeka kalula. So ithi lento wena mawubheke lobubi obenzekalo obuyireality ebese ubona uNkulunkulu engakusebenzeli ithi lento uyamthuka uNkulunkulu futhi awumthuki nje intellectually umthuka ngokwenza umthuka ngemizwa umthuka futhi ngokurejecta noma ngokuchitha nokudelela nokuthuka ukulalela izwi elivela ezulwini lisho njalo leli gama. Lithi leli gama masolibheka ngokweqiniso akekho la phakathi kwethu namuhla ongathi akakaze amthuka uNkulunkulu. Because sonke sidlulile last question ekhona uNkulunkulu. Akekho noyedwa la ongakaza question uNkulunkulu. Akekho noyedwa la ongakaze amdoubt uNkulunkulu. Akekho noyedwa la phakathi kwethu othi ayi kodwa uNkulunkulu mina mina ngathi ngumntana wakhe omthanda the least unama favorite uzufake nakuma status ukuthi uNkulunkulu unama favorite. Akekho noyedwa la. Leli gama li strong. uNkulunkulu usebenzisa igama eli strong lithi uthi uyamthuka uyamrejecta uyamlulaza umlulaza ngokwengqondo ngokwemizwa nangokwenza umlulaza futhi nokungafuni ukwamukela iauthority evela ezulwini lisho njalo leli gama bazalwane. It's a very strong word. You know why? It's because ireality yenze ukuthi wenza iphutha elikhulu lokukhohlwa i-track record. Awubuka uNkulunkulu. Buka uNkulunkulu ukuthi wenzeni from lesikhathi ungakasindiswa. uNkulunkulu wakuvikela waze wasindiswa. Ususindisiwe, wagula wagulelwa, wasinda. Umfazi esekushiya kwabuye kwalunga. Esekushila umfazi wahamba wabuye waphila wakwazi ukubheka ekhaya wayindoda eqinile noma isikushila indoda wakwazi ukuma njengomama wahlala ngentombi.
Anizwa lento. Anizwa lento bazalwane. It's not because you are disciplined. It's not because ukhuliswe kahle. Umusa kaNkulunkulu bukuvikele. Ukwenza lokho uNkulunkulu ngoba ngama generation alandelayo uNkulunkulu ufuna ukufeza ithembiso azenzile. uNkulunkulu wathembisa uAbraham, Abraham usezulwini namuhla isithembiso sengakasitholi. Kepha ama generation alandelayo mina nawe siyama beneficiary wesithembiso sika Abraham. Yena uhlele ezulwini usengakasitholi isithembiso sakhe. Ithi sonke sike samthuka uNkulunkulu. Iphutha lesibili lelo. Elesithathu lithi siyanqaba ukulandela isithembiso uNkulunkulu asiphe sona. Angisheshe la le inhlolo ezu10 zithi le inhlolo ezi10 hey kunama Amori lapha. Kunama Nephilim lapha. Kunama Amalekites lapha, kunama Hittites lapha, kunama Jebusites lapha, kunama Canaanites lapha. Angeke silunge, ngeke silunge. Yabona bonke labantu bayizitha, laba bahlala ngaseningizimu, laba bangapha ngasolwandle olubovu olwandle, laba bakuphi. Uyabona nje akungeneki kuleyo ndawo because strategically and geographically laba ehleli khona labantu lezitha zizosinqoba lezitha. Bayakhohlwa ukubheka i-track record kaNkulunkulu ukuthi le kuGenesis chapter 13 nakhona la uNkulunkulu wathembisa uAbraham wathi kuAbraham ngizokunika izwe loju nezinyosi nolibisi. Lelizwe ngikupha zona uzothi ufika lapha uzothola ama-Amorites, uzothola ama-Jebusites, uzothola ama-Hittites, uzothola ama-Canaanites. Anizwa lento bazalwane. Ithi lento babona lezo uNkulunkulu abathembise lona elinalezitha uNkulunkulu abathembisa zikhona. Wabatshela uNkulunkulu wathi endleleni yenu nizothola lezi zitha kepha hambani nolithatha lelo zwe lolo ngoba mina ngilinikeze lona. Anizwa lento bazalwane. Kepha bona kunokuthi le reality mabayibona ibakhumbuze i-track kulu bafuna bafike lapha lezitha zingekho. Akuseyena uNkulunkulu othembekile owathi nginipha izwe lama-Jebusites nama-Hittites nama-Amorites nama-Canaanites mase bafika khona basazi ukuthi izwe lobani izwe nje lingenabantu. Akuseyena uNkulunkulu othembekile. Anizwa lento. Ithi lento in a simple way. Uthi uNkulunkulu ngikwenzela isithembiso. uNkulunkulu uthembisile akusho ukuthi wena fanele uhlale usongizana ngezinto. Just because ingane zakho azenzi kahle esikoleni akusho ukuthi wena njengomzali ungazibekeli inoma. Bakanizwe lokho. Uma kunomhlangano wabazali ahambe esikoleni. Anizwe lokho. Uma ngabe kunomhlangano wengane bathi kufanele independence meeting. Because uNkulunkulu uthembile ukuthi uzokwazi ukukhulisa lengane. Ezinye zezinto kumele uzenze ukukhulisa lengane ukuthi aphele ama-parents meeting esikoleni. Anizwa. Angisheshe ngokusikhathi esiphele. Enye yama-mistake esiwenzayo disregard izithelo zabo zangaba ubufakazi obuqinisa ukukholwa kwabo. Bathumela ama-spies out. Ama-spies akahamba. Bafika le uMose uthi nisibuyele ney'thelo zakhona. Izwi lenkosi lithi bangene lapha kulela lizwe. For 40 days, that may describe Ulay Zangabon. Babas Buspire, Nababashara,
nezithelo okungabe kwaletha lezi zinto njengobufakazi netestimony yokuthembeka kaNkulunkulu. Anizwa lokho basindelwa yumthwalo abayithole ezweni leli abathi kunzima ukungena kulona, yebo nabangenile kakhulu for 40 days. Bagcina ngokungena nokuphuma babuya nomthwalo. Anizwa bayasindelwa lama-fruit lemsebenzi abezanayo ngabe iba ngufakazi bomsebenzi kaNkulunkulu ebese ukholo lwabo kuNkulunkulu liyaqina. Umbuzo ukuthi awunabufakazi akukho nje ubufakazi mawubona izithelo ngisho noma esincane kangakanani isithelo kulowenziso esingaba yi-testimony nje yokukhulu namandla kaNkulunkulu. Kodwa ayikho nje i-testimony encane into encane eyisithelo sobuhle bukaNkulunkulu. Wena ubonayo ubona ubunzima. All you see ubunzima. Awuboni nokuthi ukuphila kwakho namuhla kwabona ngoba isithelo esikhulu uma nje ebandleni uthule ubufakazi bokukhulu bamandla kaNkulunkulu ngokubheka i-track record ney'thelo ongayibeka ezikwazi ukuqinisa ukholo lwakho nokuqinisa ukholo lwabanye abazalwane. Enye yezinto ukuthi sinaba amabhaptisti lawa asikifi kakhulu, mhlawumbe ngiyazisola lana ngaleto leyo. Akuthi nje ngelinye ilanga size enkonzweni sizwe ubufakazi bomsebenzi owenziwa nguNkulunkulu